Usadinga izimpendulo uSisi owajola neGcokama elisha izinyanga eziwu-6 kodwa bengakaze baye lapha nocansini. Nginibelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel iRadio Inkezela igama umfeze untuthuka khumalo bathi la sibona amagumede mawuthi usemusha la ekhaya sicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. Usadinga izimpendulo uSisi owajola neGcokama elisha izinyanga eziwu-6 kodwa bengakaze baye ocansini bafethu. Indaba ivele laphana izolo ekhasini laphana kumbuso wamaciko production kanjalo ehambisana nayo uGezani media laphana okuhlelo luba njalo ngoLwesihlanu bathi uMaskandi Friday laphana kuba khona abaculi babe kwi-podcast ke baphenywa ngembuzo nje ethile ke. Kukhona uSisi ofonile laphana inkathi banikeza isikhathi sokuthi bathumela ama voice note ke. Lo Sisi ukubuzile ukuthi kungani iGcokama elisha kufuna bamtholele ukuthi kungani yena wajola neGcokama elisha izinyanga ezingu-6 kodwa angakaze amthinte-ke. Nokho impendulo bagcine bangayitholanga ngoba kukhona oPholo Makhoba kanjalo noSicofi nomfundisi okwabantu ababegidela iGcokama elisha-ke laphana bathi abuthandanga ukuphendula lo mbuzo ngoba bakubalulile ukuthi bona abakwazi ukuthi kungani-ke. Kulo podcast kuningi impela okuphumile okwamaqiniso mayelana neGcokama elisha okuyindaba yasemabhida ukuthi laphana amabhida bangena kanjani kwazise babemenyiwe ukhuzani kuthiwa basho noma ngayimalini abazoyidinga-ke. Kepha iGcokama elisha la kubalile ukuthi lona alithandi ukuba ingxenye yalo mcimbi kodwa kwathi ngosuku lomcimbi labonakala seliputshuka nje laphana iGcokama elisha-ke. Bakuphikile ukuthi iGcokama elisha lashawa laphana bathi abakwazi noma ngabe lashawa noma la ngilishawe ngoba babe matasatasa. Bakubalulile abafana ukuthi amathikithi ababetholile babewanike ubhutungizwe okuyena wabanike amathikithi ngenhloso ukuthi bafike bayongena laphana bayogxova umcimbi. Buzwa ukuthi bekungani banikwe lamathikithi ungizwe kubeni babekushilo ukuthi abathanda ukuthi babe ingxenye la umcimbi. Ukushilo ukuthi ungizwe wayekwenza lokhu ngenhloso ukuthi ofuna ukuthi kuyoxove kumcimbi kakhuzani-ke bafethu. Zindala indaba makuthi mhlambe awuyibonanga le video sungavakashela lapha ekhasini lombuso wamaciko uzitholele nje kabanzi ngokuningi okushiwo ilabafana ebabagida laphana kwiGcokama elisha umthandeni wakho amanqele bafethu. Bekulona udaba benethula namhlanje ngicela nje show ukuthi na subscribe and phawule futhi ngalolu daba lolu ukuthi kungani mhlambe uSisi ebuza umbuzo othi umthandeni wajola naye izinyanga ezingu-6 kodwa bengakaze laphana beye ocansini. USisi ebekade buza lo mbuzo edinga impendulo sazi-ke mhlambe noma mhlambe khona umaziyo kodwa ngizokudedelela ivideo yalo Sisi ebuza lo mbuzo uzwele ukuthi akusho mina mangabe kusho kanjena bafethu. Nibe nosuku lomnandi nginithanda kakhulu. Ake siphinde futhi sihambe sekwenye ama voice notes. Igama lami uZandile ngicela. Ngiyamangala ngaloko okubhalwe umthandeni. Ngiyangithusa nje. Ake ningibuzeleni kuye ukuthi yini yamenza ukuthi ngithanda naye for 6 months wonke kodwa engakaze angithinte.